abasedlule emhlabeni nanokuthi si-check ukuthi kulimale kanjani iy'nsiza kusebenza zinjani phakathi kusafe kangakanani for nemizimba asebenza ngaphakathi njengoba sekuze kushona umuntu so njengamanje sizamile ukuthi sixhumane naye la usibonise i-arrogance so i-arrogance-ke thina siyayisibisa times about 10 so into ezokwenzeka manje bafowethu sicela ukuthi nje niphumule nambe lokuphumula ngasemakhaya sizodila nawo wonke-ke ama-issues bafethu njengoba ama-PPEs iy'khathi zenu zokusebenza ama-hours eniwasebenzayo nemali eniyiholayo nge-hour yonke lonto sizoyi-check-a njengoba sesingenile nje sizodila nayo yonke enye into edila no-labor njengoba so bafethu siyacela nje ukuthi niye ngasemakhaya niyophumula uma uthi khona kade bezongena ishift hayi bafowethu angeke saba khona ishift until further notice sizoyi-adressa-ke kwipage abanye bayalazi kwipage esikusebenzisayo lakhona umlungisi inkinga kamancinza i-update nizoyithola lapho on Facebook ukuthi kuzokwenzakalani enkampanini ngoba but for now angisebenzi bafethu noma ungathola i-call ulele kuthiwa woze emsebenzini ungezi ngoba uzoba nenkinga so njengoba nizoba emsebenzini yakhe akusho ukuthi ngeke nizoya eziwenzi